besishilo ngaphambilini ukuthi sikhuluma nensizwa la ogama layo lengumgilane osanda kushaya indumezulu yephathi endaweni yalapha yana ke kwaMashu. Ngicabanga ukuthi njobe efaka izibuka akafuni simbone emehlweni ukuthi amehla abovu ngoba iphatha ayikapheli. Akakazalale ilo asabheka umgqibelo uyaphila mfowethu? Uyaphila bhuti Mtanga ngezokwena. Ngiyaphila bafu. Mhlambe nje ukuzethula nje igama ubani kama ubunendawo? Igama lami ngumzamo wakamgilane Sibongo ngiqhamuka la kwaMashu ulomjitha lo wathi itayela amagalelo wathi sikwasho kwacima ibhluke lenhlathi yabo. Wena lo shale yaphatha Q. Yes Brazil mina impela. Okay yazi mfethu angaze ngize nginakise isindaba yezwi. Khona ivideo zime enginayo la ngifisa ukudlela yona engisanda kuyibona nayo le video. Yabugilane. Ngicabanga ukuthi uyena lo ngoba ngabona ikhathi ngase ngibona umunye umjita emgunda la ngambona lo yamjita ephathini yakhe emavidweni ngathi hayi shuthi wona la majita nayo le video. Horizontal yakho English kanjani horizontal uzomela ngithi spice barbecue njengebhabhe esezingeni eliphezulu. Yeah ngiyayibona Ngitayela uyayishaya ngaleli khaya ligalelo kakhulu ezababa igalelo ophela kancane ngibona ngifuna ulibone le khanda ekhuluma ngalo uJomo. So uJomo umjita wakho vele? Awuthami nje incane ngikhonze kakhulu ngithanda nesipirioni naso. Ngiyamthanda kakhulu because kula age akuyona nendlela ayiphusha ngayo ngesici sakhe akujwayelekile. Unique kakhulu. Iphusha ngesici. And I understand leyana and uNtswempu futhi ngiyamfisela ukuthi ngathi ngaba right mfana wami. Okay, mfethu ngaphambi ukuthi mhlawumbe kufike uSaturday lo esiphuma kuona. Yes bros. Thina ngicabanga ukuthi abantu abaningi kade ubunabalandeli bakho kodwa khona abantu abakade bengakwazi kakhulukazi mhlawumbe sithi abantu abasebethe ukukhula bebengazi ngomgilane ukuthi uba. Yes bros ukuchaze. So kwenzakaleni mfethu mhlawumbe usithathu sibeke esithombeni. Ukuthi kuze kugcine iphathi yakho ivala umgwaqo mfethu izi last 4 days kwenzeke kanjani? Okay shuthi ngathini mangichaza ukhathele long story short lento yamapopulation yomdanso kune language esiyiteketisa ngayo as umkhandlu ngithi mina umkhandlu wezenjabulo ngithi masiyodansa siyophothula igobongo lomdanso ngeke ngithi suke siyomela idalwa zethu esezalala kobandayo lezi ezayidansa. So ngizama ukuchaza ukuthi indaba ye dance is not like into nje just nje udansa ngoba usuku udansa ngikholela ukuthi mina umdanso udlozikhali ngoba ngikholela ekuthenini umdanso alikho iclass lomdanso but umdanso uyayifikela kwena njengokuthi uyisithunywa noma mhlambe ifana nobizo lento because angithi yabona njengoba unadadewethu kukhona umuntu ongaye emdansweni ngoba vela akakhethiwe yena but umndeni nomndeni unesgruvane sakhona and leso sgruvane isithunywa sisebenza kuyena. So ngithe mangiyipredict indaba ye-birthday celebration yami ngase ngiyipredict ngayibiza ngathi sobe khona umdanso ongana direction. Understand that? Bekuyibirthday yakho. Ibirthday asizoba khona umdanso ongana direction umdanso odlozikhali umdanso ongana i-vacation angithi yazi ukuthi into ethanda ukuthi ube process into ejana kancane. So lwamdanso kahlahle upredictiwe wakhulekelwa dlozikhali indidala zomdanso asezivumelana ke futhi nokuthi hayi ngoba uyasimela ke gobela othi sibavezela ukuthi lento yomdanso ikhona ngempela. Understand because lento engenzile nami ingithuse sengenzile. Uyayizwa leyo nto and behlelule idalo ezayiphuthulwa ngempela amagobo ngomdanso because even ngisho ublegend esibenzile laphana akekho shawe ngempama akekho lahlekelwe imoto akekho but nje behlelule idalo ezayithanda ukujabula. Understand and sijabulile kulwa 3 days ngalendlela ukuthi sihalela ukuyiphinda kwayilento ke manje and umkhandlo ngathi wakhathala. Okay so waze mfethu ngoba mina ngiyaye ngibone ukuthi esikhathini esiningi makuzoba nomcimbi ozohlala 4 days noma 3 days noma impela sonto yonke kuyaye kube mhlawumbe nezitstage ezahlukahlukene kube mhlawumbe nabaculi abazonandisa abangafani ukuthi ngelinye ilanga ihip hop ngelinye ilanga mhlawumbe house ngelinye ilanga yabo mhlawumbe kuzoba necomedy. Bekwenzakalani impela sonto yonke kusukela ngolesihlanu kuze kushaya isonto kwase kuba umsombuluko kwase kuba ulesibili ngoba ama video engiwabonile amaningi
ngizwe ukukhala nje igqom nje and yabona ukuthi bekhala iqom bekhala lona kakhulu bewuthayela waya and ngizokuchazela nje ngake ngasho kwenye yama video sesikuveza lento yokubaleka kweqom iqom likamoya so lapha iqom bese ngalideshi ngalutho wena brazo bese likhuma and njoba ngithi likamoya behleli idalo ezayiphothula ngeqomo kudala oMampintshi yabona nje mawuthi oMampintshi uqale waqeda dadwethu because lo mdanso budlo sikhali kakhulu ofithi lapha bekuvela ukuthi idalo zomdanso ibuyile igobongo ledombolo sisazoliphothula and asikaqedi and angizibekanga ugobela mina umkhandlo othe ayigobela wethu sacela usiphothulisa thina sizoba amathwasa akho and mina mazisho njalo ingane zedlozi kumele ngenze njani kumele ingane kamoya yeah kumele ngenze sure ukuthi ngiyaqikelela yabona okay mfethu yazi ngokuvamile I mean ngikule location nami so ngiyazi ukuthi amaphathi afana nalawa akuhamba adala inkinga kwizakhamuzi zendawo yabo ngoba kuba nenkinga yokuthi abantu bachamela la emafensini abanye bagcine bapaka imoto emasangweni abantu ukuthi abantu abasakwazi ukungena la abahlala khona kubuye kube nobugebengu ukulahleka izinto mhlambe ezokuphepha bezinjani niqinisekise kanjani futhi ukuthi niyakwazi ukuthi nize noqedwe 4 days mhlambe kungabanga nezikhalo zezakhamuzi zasendaweni yalapha yana kaMashu lapha ngaseLondon mhlambe zibe khona mazibe khona sitshele ngazo futhi ungasali mina ngizokhuluma nje iqiniso to be honest ngihlezi ngiyibona leyo nto ukuthi as much as sijabula thina kulwamphakathi wakuleyandawo and ngokwami nangokubona kwami if ngumakhelona khona yali lento esenzayo to be honest ngokomsindo cause laphana ivolume inokuba 100 ku100 ebusuku nasemini and leyo nto of which akuyona into umuntu engicabanga ukuthi engayijabulela cause kunomuntu ongena ebusuku ofuna ukulala emini as much as siyenza thina but khona umuntu emlimazayo somehow noma bona mhlawumbe ngabe bengebekwazi ukuba specific understand but kulokho ngingasho ngithi hayi ngoba singaboni mhlawumbe nathi indlela esenza ngayo eyiphuthe kumele sizame ukulungisa at least ngoba bona akukho mnandi ukuthi sometimes uma nijabula kukhona umuntu olimala but uthola ukuthi ushawa ipower yokuthi ayikhulumele noma ayimele ngenxa ukuthi usabuhla abantu bazothini understand bras so abantu umphakathi wale ndawo right awukazi ufike kuwena uzokhala uthi ayifethu sibangela umsindo noma imoto zakho zisivimbile la noma sekukhona abantu abachamela udonga la hayi to be honest ukhona abafikile and ubengalwi uthe Mgilane yazi njengoba kucwelela kanje asiyazi into enje and ingane yami ngifuna uqamba mangasibonile abantu bayakuthanda phela leLondon ihlezi igcwala kodwa hayi kanje but next time akuzoba khona imicimbi emikhulu kanje nganami siyocela ukuthi nisithole noma ilama mobile toilet cause kunabantu ekade sebengene endlini zethu understand emagcekeni basebenzisa ama toilet lawa ngaphandle so ucele nje futhi hayi ngoba mhlambe elwa ubekhuluma nje futhi ongaphakathi ngendlela eright in a good manner and sesicela ngize ngadlulisela nangaphakathi kumkhandlo waseLondon hayi do siyabonga mfethu alright sikhuluma ke noMgilane osanda kugila ibanga la ephathi ka 4 days bilapha endaweni yakwaMashu khona la eThekwini mangabe mhlambe nawe uyazi kale phathi mhlambe ke umuntu ohlala kuyona leyanda mhlambe ubukhona kule phathi bakhona engibazeni nami kade bekhona kule phathi ngeweekend abanye abakavuki kuze kube imanje sithumele voice note 0797546975 0797546975 Down to 12 to 3. Down to 12 to 3. No Kingsfiso, no Zimdola. Sikhuluma noMgilane indoda esanda kugila imanga la ngendumezulu umcimbi belapha endaweni yakwaMashu ngicabanga ukuthi ulast insuku ezine mangaphosisi mfethu nguzulibele ukukhuluma ngomkhandlu la mhlawumbe awusibeke esithombeni ngoba mina makhuluma ngomkhandlu ngicabanga izinto into uhulumeni zamasipala ngingathi mangithi ngithinta umkhandlu indlela esuke siyiteketisa ngayo kule liqembu lethu elisha lomdanso khona enye indlela esike sithi masiyikhuluma sithi masibeka kahle ngahleni siswenkisa lento sesinqena ukubizana ngama grooves ukuyimbathisa nje izoba yihle noma umuntu omdala ekhona endlini sikwazi ukusho ukuthi bhuti wami kuyaphothula kambe kusasa yabo uyazeni ukuthi sikhuluma ukuthi
yashivosha. Oh nisuke mashisela abantu abadala. Yes kanti yabeqisela. Siphila lento ngokwesintu kahle yes yabona. Okay. Endaweni esigameko sike sithi sesigodlweni so nje ibamthandi manje because ibhande silibiza ngesiphandla. Oh okay. Kumnandi nje kuhle kakhulu this time around. Okay so wena mfethu awuculi uya unesalon? Ya nginesalon ekuyiyona into engikholelwa kuyona kakhulu Brazil engigunda kuyona i-strategy market sami ngigundela abantu ngibe ngidanse at the same time yona ndlela engiyidayise ngayo kakhulu. Oh okay. Yes. And then bese buya idansela futhi eceleni. Yeah umdanso ngiyawuthanda kakhulu because ikhona la ngihila khona since nguba ngumuntu onenkinga empilweni iyona ndlela yokuhila kahle kumina. Oh okay. Isinesikhathi singakanani isalon? Isalon ngiqale ngo2018. Yes. Yena isashova kuze kube manje? Yeah isashova akufani uNkulunkulu uthengipha wangangiphuca. Ikuphi le ndawo? Oh ikwamashu. Kwakhe manje bekade ngise kwi-section yaka C but ngasuka khona due to ama personal issues. Yeah. Okay yeah. Yes. All right. Mfethu ngifuna sibheke line up la ukuthi okay lo mcimbi ubu4 days. Ebu personal kamnandi kanjani Brazil ngicela ukuyiphinda la. Okay i-line up yona ibimi kanjani? Ebeserious kakhulu bekudlala abantu ababodwa bebehamba bayolala babuye. Ngingathini laphana kahle bekushintshana idalwa zomdanso yabo the time usuphothulile wa right bese siuxoshwa idalwa mhlawumbe usufuna ukuyogeza kodwa nje bekuyi in and out ubungayi kuyolala because awukazi ukushinganza kini egroove unihamba olala. Yeah. Bese inganza ndawo ukuyogeza ubuye. Yeah ukugeza ubuye and sekukhona istyle esisha esimnandi sokuphatha obhaka nezinto zokushintsha kwenzela ungabambezeleki because i-vacation nje. Oh okay manje ubambe la e-bathroom khona la uthi kusula indawo efihlekile ushintshe iskip ubuye. Yeah usesiyawuhlonti kahle sesiyayihlonipha lento. Okay. Sithatha serious kakhulu. Hayi bethu sithemba ukuthi isikuvezele enye into ngempilo into yenze ngempela sonto ukuthi mhlawumbe khona indlela ongayiphilisa ngayo. Ungaye kuyithathiswa kwebusiness ngoba ilona kunenkinga ekhona engeke ngiyibone la ngekhulukazi la eNingizimu Afrika ukuthi lento amaphathi abantu bayithatha njengento yokujabula kuphela. Yes. Kodwa abaliboni ibusiness elikuyona kanti likhulu ibusiness elikule yanto leya. Ungakwazi ukuthi uyiphilise ngayo nje. Yeah Brazil kunjengobusho ngoba nami njoba since kwenzakalile as much as bengwenza ama event ngiphinde ngibizwe because ngiye invite kuma event hayi ngoba ngu MC hayi ngoba futhi ngoba ngu DJ yabo but baye bangibize njengomuntu engathini ophothulisana kahle yeah. Okay yeah. All right bese usivakashele bafo ekulenza zokuxhumana utholakala ku social media Facebook utholakala umzamo Mgigs Mgilane kona wonke ama platform ku TikTok umzamo umebo Mgilane 031 Mgilane 031. Yes. All right. Asiyazi ukuthi abantu bathini ku social media noma ku WhatsApp esingakudedeli. Yeah. Zimdula no Kings Fisa cha ngitaka ngibuze lapha uMgilane ke mina cha ngezobe kumnandi ayi ibinhle kakhulu weekend yakhe. Ngifuna ukuthi inhloso ukuthi iweekend ile party yakhe izithathe izinsuku engaka iziyophela ngeTuesday. Hey kahle yini le bingaka bisenzeka lezi ezinye insuku. Kusenzakalani yini le bisenzeka? Saturday Sunday Monday. Kansan kabuza lo mnazi mfana. Sanibona ngisacela ngazisho igama lami. Hawu. Ngiye ngibone nje ave ngichaza shema uMgilane amavidiyo akhe yabona nje. Ngifuna umbuza umuntu usuke edleni. Yini yasuke edleni? Lo sinibona utholo eMlazi hayi ngiyakhala kuMgilane hayi kudansiwe hayi badansile abantu hayi sibonile nathi ukuthi impela hayi phiwa abaphansi ubhuti omdala dlozi ikhali yonke into hayi uyaphothula umuntu omdala ngeke akuthina iphinde futhi lento le because icela abaphansi icela abantu abadala yabo saphamisa thina fethu Mgilane semnazi thina fethu hayi msebenzi omuhle uqhubeka igqomu liyaphakama ayekho lento le. Ngisamona Kings Fisa noZimdola igama lami ukwanele yamasjini. Ngiyezwe indaba lo Mgilane lo gila abantu.
lathina-ke sidlala o-Facebook-ke silibe sibonile ama-post yabantu into engicaka ngalabantu ukuthi bageza ngoba phela ngeke ugroove wengaka kodwa manje lutho nje ukugeza umgroove ngikuthanda impela nje kwelandelayo nami ngiyafisa ukuthi ngibe khona kodwa kumele ngazi phela ukuthi accommodation ime kanjani kodwa ngoba ukhona umfethu lapho usiyosicazela-ke nayo okunye nokunye ngiyabonga yebo tange 1223 hours kengiseso hayi asimbongele umjida as long nje iphathi yakhe ihambe kahle hayi uyazazi indaba zakhe mos akekho umuntu ongenza indomezulu engaka mos hayi uyayikhona uyazazi indaba zakhe straight hayi asemvume umjida asemlaza hayi ubaba kamphathe nokuhlathi idembe kodwa ngokuhlala khona la eJimston dango mafiso Fethu izwile imbuzo bekwenziwani kulo 3 days noma 4 days usukudleni loyasisi kade ebuza umfowethu lona ukhaleke indaba accommodation ngoba uyafuna ukuza kwelandela yodwa uthi ufuna ukwazi ukuthi uzophumulapi mase kuyisikhathi ukuthi aphumule noma yogeza asithi nje mfethu yabo kunento egoli esegoli cabanga ukuthi uyazibiza ngegqom therapy yebo ngiye kakhulu sengeke angithi yabo niyasuka la nina niyegoli kwigqom therapy yes so mase besuka egoli beze la kumgilane manje bazoweza njani niyayibona nale goli bazoyibona nabo kulula kakhulu yabo njengendlela esibambisene ngayo ezomkhandlo kaMashi khona olunye uthande lifikela lifaka igqom ngenqamba amanga ya understand khona ukuzwana okwenziwa abafethu yabo bebodwa ngendlela esithandana ngayo lapho ngazi uphika ukuthi kwayilabo DJ labe sibabhukhile abangani bethu noma kanjani understand so mase uphuma la uphuma khona right usufike kuthina laphana kunenye team yokubizana sibizana ngobhudu usisi ngwazi ungadansa nomuntu almost 2 years zonke ungalazi igama lakhe la ngempela kodwa lokhu umbiza ngobhudu kanjalo usisi wami so mase sikuleya position leyana umuntu ubuza kahle bhudu wami sengifuna uwanothi ungathola usizo mase kuthiwa lapha acela ukuthi xhumanise nawo angisonke siya driver akasekho umuntu ongenamoto la eSouth Africa senze ukhona uBolt nje idata kuphela oshoda ngalo yabo okay yeah imoto isuke ikhona yes ikhona imoto so kuthatha imoto kiwe lapho and this is ngeke uncintshe umuntu ukugeza uyi happy mood awuwadlala manje ayino siyabonga mfethu ucela usiphindele nje kafushane social media bakuthola kuphi abantu okay mina ku Instagram ngumzamo Gigs Mgilane and ku Facebook ngisawuyena umzamo Gigs Mgilane mase kuthi ku TikTok umgilane 031 inombolo yami yocingo ngizoyibiza ne 0844 529677 0844 529677 Bozayam sibonga kakhulu ngibonga mina brazo lami Danko umgilana